Kune-video esatrenda kaKhuzani ey'nkundleni zokuxhumana. Le video ithinta abantu abaningi. Abanye kuma-comments bayasho ukuthi baze befikelwe zinyembezi uma beyibuka le video ngendlela le video eyiyona. UKhuzani kule video usuke enomfana omncane okhubazekile. Lo mfana lona uyaveza ukuthi uyamthanda uKhuzani ngenhliziyo yakhe yonke, kangangokuthi uyazazi ingoma zakhe, kakhulukazi ingoma ethi ijele. Ukwazi ukuyicula ekhubazeke enjalo, uyacabanga akakhulumi ngisho ukukhuluma kodwa uyakwazi ukwenza i-sound iflowe njengengoma ethi ijele. Lokho uKhuzani kumveza kumjabulisa kakhulu ukuthi ingoma yakhe lo mlisa uyakwazi ukuyicula noma lo mfana uyakwazi ukuyicula njengoba injalo. Uyaphila? Awumbuzi. Ijele. Awuyiculi? Bakithi. Uyayazi vele. Ngiyalazi ijele. Ngiyalazi ijele. Lithini ijele? Noma ngishada ngeke.